Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bakhale ngamanga abalandeli bomculo kaMaskandi kuyigcokama elisha umthandeni manqele bathi ukuthela bagana unwabo bethi ke udlala ngabantu umkhohlisa. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi la nibola khona le video. Kanti ke mangokuqala usijonele likhasi wamukelekile igama lami usibonga konke wakandwandwe. Bathi ukuthele bagana unwabo abalandeli einkundleni zokuxhumana bethi ukutheliswa isenzo somculi kaMaskandi igcokama elisha. Bathi sebekhathela manga udlala ngabantu futhi akanalo iqiniso ngoba ke ngaso sonke isikhathi unokuhamba einkundleni zokuxhumana post okuthile bese egcineni engakwenzi. Bathi ke wakhuluma ngesanitizer wathi yena uzoba nesanitizer. Selokhu kwaqala icorona bathi akekho noyedwa oseyitholile leyo sanitizer eyitoro njengoba ke wakubalula washo ukuthi cha izophuma ngokusheshsha njengoba ke bonke abantu basebejabulile besho ukuthi ke bayambongela. Kanti kamuva nje nempi le anayo noAlu Mfokamgube engazuthi ke iyona isuse kakhulu uthuthuva njengoba ke igcokama elisha labe seliqopha ke ivideo lisho ukuthi cha lona emculweni kaMaskandi ilona elafika nokuningi lashintsha nangendlela obekwenziwa ngalo phambilini. Elikubalulile evidweni labalula ukuthi ke lona lafika nengezo lafica ka abantu begqoka nje bengagqoki kahle begqoka nje ngendlela esinax lase lona lifika ke nendlela yokugqoka. Abantu ke inkundleni zokuxhumana bebese bephuthuma ke bethola izithombe ezithile ke bezom expose noma bemhlambalaza ezithombeni abayivezile kubonakala igcokama elisha ngathi lalisafika lingakabalansi kahle khona la endimeni yomculo engazuthi ke balisola ukuthi impahla elaliyiqoka laliboleka kumjikjelwa ichalaha likashafuza. Kanti ke abantu abaningi ke bebelokhu beyihleka ke lento beshare nazo lezithombe lapha einkundleni zokuxhumana bethi ke ayikho lento le wena ukhuluma manga ayikho ingezo wafika nayo umuntu owafika nengezo umjikjelwa. Kanti ke bamgxeke kakhulu bathi ke akanalo iqiniso akayeke ukukhuluma into engelona iqiniso ekhohlisa abantu yena umthandeni manqele. Kanti ke mina ake ngizwe uvula ukuthi ke uthini ngalo daba sivele siqede ku comment section bese ke wena ushiya uvula ukuthi ke uyakholelwa ekuthenini ke igcokama elisha ilona elafika nengezo noma nawe uthi cha ayiphutha lela likhulumayo njengoba ke nethawula balisola ukuthi ke ithawula elimhlophe akuyena wafika nalo ithawula elimhlophe kunensizwa lapha ekuthiwa umkhumbi eyiphatha ithawula elimhlophe kanti ke basebethi yena wase ebukela lapho kasivele ke siyiqophe lezo siqede ku comment section. Mina ke sengiphuma kanje angibambeke evidweni elandelayo.